for the benefit of your spiritual growth. It's a sign of having a clear understanding. Ibandla lika Jesu lakhiwa izipho. Amen. Thizwe Nkosi lowo ke owehlayo uye futhi owenyukayo. Uthe mangabe esenyukile wayise eyapha wenza abanye baba ngabapostoli, wenza abanye baba ngabaprofeti, wenza abanye baba abavangeli, abelusi, othisha. Mage uverse number 12 echaza ipurpose, Ephesians 4:12, ukuthi why uJesu enikeze lama ministries awu5, uthi ukuze kupheleliswe abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza. La kwele English kuthiwa so that for the equipping of the saints, for the ministry and for the edification of the body of Christ. So akukho ke ukwakheka nokukhula kwebandla if these 5 ministries zingasebenzi ebandleni. Uzibandla likwazi ukukhula lithathe i-character kaKristu, ngoba kuthiwa lezi zipho uma ngabe isebenza they bring immaturity ebandleni. Kuthiwa ke size sifinyelele esilinganisweni sokugcwala kaKristu. Yezwakala abathandekayo, sithathe the formation of Christ. So mangabe la ministries esebenza successfully, i-result yokusebenza kwawo ukuthi abangcwele number 1 bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu. Number 2, abangcwele bakhule bathathe i-character kaKristu. Siyamisana abathandekayo. Ya no Paul uthi nginemihelo ngani maGalatia up until uKristu aze abunjwe phakathi kwenu. Now akusho lutho noma ibandla lingavutha lisho ngezilimi liprofete uma i-character kaKristu ingakaveli asikafiki kwi-destination. Yezwakala abathandekayo, iKenan lebandla yi-spiritual maturity. Ibandla likhula kwi-character kaKristu and also likhula kwi-ministry kaKristu. Now, that is very important. Uma ngabe sesifikile ebandleni sesisindisiwe, i-local church is not here ukuba izoshumayeza abantu. Because a local church is here to develop, to train, to equip. Now, mawusu sindisiwe awusayidingi intshumayelo. Ngoba intshumayelo izokwenza uvuthe. Kodwa i-teaching izokwenza uvuthwe. Baningi abantu abavuthayo kodwa bavuthiwe. Now, intshumayelo igood ukungenisa ensindisweni. Kodwa ayikwazi ukugxilisa, ayikwazi ukukuhlalisa. I-teaching ekwazi ukugxilisa, ukukuhlalisa, ungangena kodwa ungagxili kwi-salvation oyamukeleyo. So it's very important ukuthi uma abantu sebesindisiwe bayithandazele i-appetite yama teachings, ngoba awukhuli nge-sermon, awukhuli nge-preaching, ukhula nge-teaching. Yingakho nje uJesu lithi iBhayibheli waye nabafundi, waye nani uJesu? Disciples. Akasho zonke. Akasho zonke. And noma esithuma uthi go and make disciples.
Akade asenza ama-convert abaguquki, uthi asenza ama-disciples. Right. Awukwazi ukukhula enkosini by being a member of the church. Kodwa ukhula enkosini by being a disciple. Leli gama lika-disciple lisho as student. Mase usindisiwe kumele u-enrolle esikoleni sikaJesu esiyi-local church. Ikhona kodwa hlobo zami, ikhona kodwa. That is very important. And awukwazi ukukhula ungazelwe. Yingakho kwi-local church akujoyinwa kuyasindiswa. Sengisho i-local church ke eyibandla likamoya abazelwe ngegazi abakhiwe phezu kwesisekelo. Athi uJesu, upon this rock I will build my church. We don't join, siyasindiswa. Now, mase sindisiwe, we must grow ngoba kune purpose ukusindiswa kwakho. You are saved for a reason. Kunekebo okumele ulifeze after salvation. Now, akumele uvume ukuthi kuze kuphele u3 years ungambulekelwe yikebo likaNkulunkulu ngokusindiswa kwakho. Siyamisana abathandekayo. That is very important. Now, mangabe usulana awuzile ukuzosonta nokuzosontiswa, uzokwakhiwa ukuze ukhule udiscover your assignment in Christ. Now, actually, there are two experiences. Okufana ukuthi uma abantu bezokhula enkosini badlule kuwo abe experiential ngempela. Lama experiences. Na ibandla likaJesu ke alikwazi ukwakheka likhule ngaphandle kwalama experiences awu2 engizowa mention. Number 1, it is a genuine salvation. Ukuhlangana nenkosi usindiswe, and ukusindiswa kwakho must be a spiritual experience. Wewe owaziyo ukuthi izwi lakuhlaba lakubona usukweduka kwakho waphenduka wathatha uJesu waba inkosi nomsindisi. Sanibonani bathandekayo. Now, ukusindiswa must be an experience. Into experience yinto oyawahlangabezana nayo, osho ngayo, ongayifuniseli. Bathandekayo, uma abantu bezokwakha ibandla babe ngamalungu ebandla likaKristu, igate yokungena isalvation, ukusindiswa. You must be born again. Born again. Mawusindisiwe ke ziyashiwa izono. Kunaleli gama lika repent. Alibonga igama lenkosi. Now you change your former life. Glory to Jesus. You deny even yourself. As you deny yourself, you are making yourself ready to follow Jesus. Othanda ukungilandela makazidele athabathe sakhe isiphambano ngilandele. Now you repent. After repentance you deny yourself. Then you take up your own cross and you follow Jesus. Right. Salvation is a spiritual experience. Abantu bayahlatshwa yizwi baphenduke. Amen. uJesu abela. Sanibonani bathandekayo. Sanibonani. That is why it's very important to know ukuthi akwazi ukusindiswa ngemotivation.
kodwa usindiswa ngezwi eliphakamise uKristu njengesipho somusa. Ngoba uJesu isipho somusa. Alibonga igama lenkosi. Now ke number 1 samukela uJesu singene ngegate right. Ngoba awukwazi ukukhula ufane noKristu ungazelwe ngokaNkulunkulu. Noma ungafundiswa nikezwe ama-teachings amahle, awukwazi ukushintsha ama-teachings. Awukwazi ukuletha i-transformation to you if you are not born again. So ibandla elinjengaleli alona ibandla eliqoqa abantu njengabantu abaqoqwa ikhansela la ngaphandle kuzokhulunywa ukuthi amanzi singawathola kanjani emphakathini. This is not a social gathering. Indaba yethu ingokusindiswa kwabantu. Ngiyacela nisondele eduzane. Indaba yethu ingokusindiswa kwabantu. Ungazulinge uyongena nasesikhundleni sesonto ungazange umthole uJesu. Kinga leyo. Noma ungangena ngaloya mnyango udokotela hlala phansi uthatha uJesu. Asikhonzwa ngodokotela, sikhonza ngabantwana bakaThixo abazelwe. Noma ungangena ngaloya mnyango uprincipal uphethe esikoleni, ibandla lela kusona isikole. Bafundisa khona. This is the church. Noma ungangena uphethe kwa-health, noma ngabe uphethe kwamasipala uyimeya, ungena ngaloya mnyango you sit down. Ebandleni asiphathwa ngemfundo, siphathwa nge-anointing, siphathwa ngodumo. Yezwakala bathandekayo. Yes. Asiphathwa ngesingisi. Kumele umazi uNkulunkulu webandla. Yezwakala bathandekayo. Yes, ube ne-experience yakhe. Mamukele njengenkosi nomsindisi. Ebandleni kaKristu ke asiphathani ngesingisi, asiphathani ngemfundo, ngestatus. Noma isingisi ungashaya usikhiphe ngamakhala si-right siyasithanda, kodwa engabe uJesu sewafika na? Experience number 2. Mase usindisiwe kubalekile ukuthi ubhabhadiswe ngamandla kaMoya oNgcwele. We are talking about ibandla likaKristu, the starting point ukuthi siqalaphi, siqala kwi-salvation. Awusuzelwe, yehlelwa ngamandla, gcwaliswa. Glory to Jesus. Ikhona abathandekayo, ikhona na. That is very important. That is very important. Holy Spirit baptism must be experiential. Indaba yethu iqala lapho ke. Bese yaqala uhambo nawe. Awufundela incwadi yezenzo. Acts chapter number 8 ufunde verse 14 up to verse number 16. Funda ngokusheshsha nje. Not sure what is the culture of the house, whether you project it or someone will read or I have to read. Izenzo chapter number 8. We read verse 14. Yes, verse 14, yes. Ukuthi iSamaria lilamukele izwi likaNkulunkulu. Kwathi ukuba abapostoli eJerusalema bezwe ukuthi iSamaria lilamukele izwi likaNkulunkulu, ngamanye amagama bamukela uJesu. Fikile uPhilip wavangela washumayela eSamaria. Hallelujah. Awufunda verse 4 khona? Thini verse 4? Abahlakazekileyo Yeah. base behamba beshumayela izwi levangeli. Yes.
Verse 5. uFilipi wehlela emzini waseSamariya wabashumayeza uKristu. uPhilip ngalenkathi bebaskethatha bazona ngenxa ye-persecution beya na le lithi iBhayibheli ke uPhilip yena he went down to Samaria wehlele eSamariya wabashumayeza uKristu. Funda kuverse number 14. Kwathi kuba abapostoli baseJerusalema bezwa ukuthi iSamariya limamkele izwi likaNkulunkulu bathumela kubo oPetru noJohane. Now headquarters la abapostoli babehlezi khona eJerusalema ibandla lihlakazeka bangahlakazeka bona basale eJerusalem bahlakazeka ama-saints ordinary people. Hallelujah. Bahlakazeka namadikoni esonto. Yezwakala abathandekayo. Basala abapostoli eJerusalem. Kuthiwa ngalenkathi ke ibandla lihlakazeka uPhilip yena wahlakazeka washona eSamariya. Bayifika eSamariya kuthiwa bashumayeza uKristu. Amen. Kwaphenduka iSamariya lonke kwaze kwaphenduka nesangoma sakhona. Noma saphenduka nje okungacacile kahle ngoba kwabonakala mase kufika labo apostoli ukuthi ayikhona khona indaba eseke lo mzalwane. Saphenduka kodwa naso kuthiwa sabhabhadiswa Simeon. Yezwakala abathandekayo. Kuthiwa lezi indaba ke zafika eJerusalem zafika eheadquarters ukuthi konakele eSamariya lifikile ivangeli abantu basindisiwe. Yezwakala abathandekayo. Kuthiwa ke base bethumela uPeter noJohane. Amen. Bathumela uPeter noJohane. Ake sizwe ukuthi why bathumela uPeter noJohane. Sebehlele khona babakhulekela ukuba bamkele umoya ongcwele. Babakhulekela ukuba benze njani? Umoya ongcwele uyamukelwa njengoba wamukela uJesu. Ayikho inkonzo noma akukho ukukhonza abantu bengehlelwe. No, akukho. Ngoba ibaptism kamoya ingcwele ifika ne-ability kuwe to serve. Ubhabhadiso lukamoya oyingcwele lufika kuwe luzo-activate isipho sokukhonza. Ngoba ebandleni likaKristu mase sikhonzana ngeziphiwo zikamoya. Manje ngale nkathi abantu behlelwa ngamandla bathola-ke izinto zokukhonza. Omunye uthola lokhuya, omunye athola lokhuyana. Masihlangana lapha sinezinto esikhonzana ngazo ngoba amandla afikile. Uthi uJesu hlalani emzini. Uthi nizomukela amandla. My God. Uma umoya ongcwele esefikile phakathi kwenu. You shall receive power. Hallelujah. Uthi ke niyokala nibe ngofakazi bami. My God. Kusukela la nikhona eJerusalem kuze kufike emaphethelweni omhlaba. Now, ikhona into engeke iqale kuwe noma sewusindisiwe ezoqala ngokufika kwamandla kamoya engcwele. Now, umoya engcwele ke nguyena ofaka ibandla ekukhonzeni. Ngoba mangabe fika ugcoba loya amnikeze a special service. A spirit-filled church ibandla leli lama specialists siyazi ukuthi la endlini sinayiphi ingebo uThixo ayinikeza abantu ngomoya ongcwele sikhonzana ngayo. Right. Salvation, genuine salvation. Number 2, Holy Spirit baptism. Ake sikathulisane kancane nje. Ngoba le ndaba yangifikela ngiprepare nansi ngiprepare.
Hallelujah. How to be baptized by the power of the Holy Spirit. Umuntu ugcwaliswa kanjani ngamandla ka webazalwane kunempi esingeke sikwazi ukuyinqoba lamandla engekho. Yezwa ka kune ndawo esingeke sikwazi ukungena kuyo, spiritually speaking, if we lack this power. Yabona abanye nje bazi bami bothwala nje kungenxa ye lack of power. Ngoba asikwazi kwenza lutho kule kingdom esikuyo amandla engekho. Amandla I must. Amandla phokelekile. Yezwakala bathandekayo. Uthi uPaul ma ngifike eKorinte ngibonga uNkulunkulu ukuthi ukufika kwami akubanga ukushumayela okugcwele inhlakanipho eloquent, kodwa ngafika phakathi kwenu ngashumayela ngamandla nangomoya ukuze ukholwa kwenu kungakhele enhlakaniphweni kodwa kwakhele emandleni. The Holy Spirit baptism is the experience. Yes, Lord. It's the experience. Amandla kufanele akufike. Usumtholile uJesu. Kuthiwa ke when the Holy Spirit come upon ubuwe ngokwamukela uJesu. Kodwa sekufanele abe phezu kwakho ukuzokufaka ekukhonzeni. Sekufanele abe phezu kwakho ukuze ube yisikhonzi, ube yiservant, ube yiminister. To be a servant and a minister akhona nje akhona uba ngumfundisi. Kodwa kusho ukuthi now you are fit now to serve God ngokwe gift now ngokwe ministry uNkulunkulu akunikeze yona. And we are here for that kuba at the end of the day bonke abantu abasindisiwe they must reach a point of becoming servants in the house of God. Servants. Awala magama athi hambani nenze izizwe zonke abafundi. Ukwenziwa kwabantu ama-disciples kuphethe izinto ezintathu. Number 1, ukuvangelwa kwabo bengena ensindisweni. Number 2, ukutrainwa kwabo sebesindisiwe. Number 3, ukureleaswa kwabo to their ministries and gifts to become servants. So a great commission iphethe into ezintathu: winning of souls, equipping of the saints, and the release of the saints to their ministries. That is why local church kumele ube umaphekethulula, bayangena siyaba equipwa alibonke igama lenkosi, and then we release them to their ministries. To release people akusho kuphela ukuthi abantu baphume outside baphumele inkosi boqala amanye amandla. No, kusho ukuthi now after training nokuequipwa kwabo we have discovered their ministries and gifts, and then we begin to use them according to their ministries and gifts. Right. Ngifuna ukukhuluma ngale experience kaMoya oNgcwele or the baptism of the Holy Spirit. Ibambe lento yokuthi uma usindisiwe unaye uMoya oNgcwele. Because awukwazi ukusindiswa ngaphandle kaMoya oNgcwele. But lapha ekusindisweni uMoya oNgcwele unerole ayidlalayo ehlukile kunayidlala mhla ezokugcwalisa. Ngale ngathi wamukela uJesu uMoya oNgcwele he regenerate lento yokuzalwa kabusha yenzeka kuwe ngenxa kaMoya oNgcwele. So you do have him. Yezwakala ngokusindiswa ngoba awukwa it is impossible for you ukuba ungasindiswa ngaphandle kaMoya oNgcwele. IBhayibheli uMoya oNgcwele mayesefikile kuye
oyoqondisa izwe ngesono. He will convict the world of sin. Akwazi ukubona isidingo sokusindiswa if umoya engcwele engazange akuconvicte as lishunyelwa izwi lenkosi in your life. Yezwakala? Kodwa ekusindisweni unawo umoya engcwele in a measure. Okunye ukuba naye ngokusindiswa, okunye ukugcwaliswa ngaye. Alibonga igama lenkosi. Okunye ukwembathiswa ngaye. Ngale ngathi bamukela uJesu, enye yezinto azenzayo ukunikeza iassurance emoyeni wakho. Lithi iBhayibheli yena lo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Ukunikeza iassurance in your spirit ukuthi yes indeed you are a child of God. Ngamanye amagama uyawitnessa. Once wahlatshwa izwi wamukela uJesu, umoya engcwele uyawitnessa inside you ukunikeza iassurance yokuthi uzelwe. Siyamisana hlobo zami. Siyamisana zonke. That is very important. That is very important. Now, unikeza igama elisha lokuthi ungumntwana kaNkulunkulu because you are born again. Hallelujah. In your spirit. Ayiphelele indaba lapho because ungasindiswa umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Kodwa futhi kune level ngoba sengishilo ongekwazi ukungena kuyo esi-introducewa kuyo ubhabhadiso kaMoya Engcwele. Yingakho madoda uJesu lento uyayidemonstrate mayevuka ekufeni ungena emnyango kuvaliwe kubafundi. Hallelujah. Mayengena uthi ukuthula akube kini. Wababonisa amanxeba ukuze babe sure ukuthi uyuvukile ekufeni. Enemva kwalokho ithi iBhayibheli okunye akwenzayo wabaphephetha. Wathi yamukelana umoya engcwele. Yezwakala? But the very same group ebekade iphephetha ngomoya engcwele, the very same people uthi hlalani emzini nize nembathiswe amandla. Na kuyakaka ukuthi lokuphephetha kwakho uJesu it was for their regeneration. Ukuba bazalwe kabusha babe zidalwa ezintsha because all along they were just followers of Jesus. Sekufanele ukuthi bamthole umoya engcwele ihlandla lesibili. Hallelujah. Kumele bamthole ihlandla lesibili ehle ngamandla. Kuyezwakala abathandekayo. Kuyezwakala abathandekayo. Ayatholakala lamandla. Enamandla yadingeka in our time. Kuyezwakala abathandekayo. Lamandla siyawadinga. It must be experiential. Ilona lowo must experience this power. Lamandla eza no go. Lamandla akwenza ube forward ever and backward never. Lamandla kade bugwala. Kuyezwakala abathandekayo. Mayisefikile lamandla kuba bold as a lion. Glory to Jesus. Mayisefikile lamandla uyakwazi ukumela insindiso yakho. uJesu kaphileki. Lamandla mayisefikile ukholo lwakho luyaqoqa.